Baby. Mama. Yazi akuhambi kahle emsebenzini. Yini kwenze njani mama? Yo, eyangazi akuhambi nje kahle emsebenzini nje yabo i-boss ingime la. Yo, hayi. Hayi sebenza mama sidle imali. Hawu wena nje ufuna kusebenze mina nje. Awu, kanti ufuna ngiyosebenza nami? Hayi. Sanibona. Yebo. Yebo mntanami unjani? Ngi-right. Oh mntanami. Ngathi awukho right indaba khuluma nami. Hayi khululeka ma ngi-right mina. Hawu. Mntanami. Indaba. Khuluma nami. Mina ma ngiqondile ukudelela. Kodwa yabo lento eyenza la ekhaya ayingiphathi kahle. Ubaba nje engakabuni nasemhlabeni esanda kuhamba emhlabeni sekhona indoda ephisiza la ekhaya. Hayi cha shame anginayimi nje mina. Ya baby unjani? Sawubona right. Ngi-right wena. Ayi ngiyaphila namade kulindele indaba kwenze njani? Incese yabo nje ufonela nje kade ngisaklina lapha endlini. Qedile ukuklina nje manje eyi futhi-ke enye into eyinkinga ukuthi yabo njengoba kukhona uma kunzima ukuthi ngiphume ekhaya yabo. So uyacomplaina ngayo yonke le nto le nomuzi-ke naye bayangihlanganyela nje bakhuluma kakhulu yabo so kunzima ukuthi ngiphume nje ngiphume ngomntshontsho njengoba ngimanje. Khuluma kanzima nakhona yazosiza wayikhuluma lento bengivele ngifisa nami ukuthi sikhulume. Yabo nje since ke ungakwazi nokuthi ukwazi ukuthi ungivakashele bengicabanga ukuthi ngiba ngenza into elungile nje ngiba ngihambe ngiyovela lapha kini. Uyovela ekhaya? Awe ma. Okay, ayikho inkinga hawe. Ngicabanga ukuthi sokwazi ukuthi sikhona sokwazi ukuthola isikhathi esi-right because yabo asikwazi ukuthi sibe ndawonye kumanje Kuzoba ukhuluma kanzima. lula. Yo. Ngicabanga ukuthi uma sengivele kini kuzoba lula. Eh, ayikho inkinga. Angisho ukuthi nje nami ngibiza nje kade ngisaqeda ukutshela bese ngithi ngizodla ke. Ih, wavele wangifonela ke manje bengingakadli. Azi basambe ukuthi ngiphosile. Inkinga ngala kuvaliwe ke noma singangala izitolo ezingaphezulu. Ayikho inkinga ukuthi ngizodla. Asifake ukuthi hayi. Ngizodla. Okay. Imizamo yami yophelela kuwe, themba lamaphupho ami, ubambo lwami. Imizamo yami yophelela Hayi le ndoda. Hayi kamba kanjani mtshezi? Hayi kuhamba kahle ngathi. Hayi ngale yakufaka ngcono amakhulu. Hello Pem. Kanjani? Hayi ngiright. Hayi alright mama, kulungile ngizobona ntambama. Alright sharp ngikuthanda-ke mina. Alright, ube right. Awusemathandweni boy. Efethe ukuthi ngiyayithanda le ngane. Eyi ndoda usenhlanteni uyawuthola umuntu omthanda. Eyi ngangimina zengifele ndoda. Eyaze philani mfethu. Bengicabanga la. Cabanga ufa ngenza into elungile ngihambe ngiyicela le ngane ngiyovela kubo. Khona ngizokwazi nokuthola nencwadi yezibizo. Ayiyona into enhle le ngoba mase nithandana iminyaka nawe uxoliswa. Angikhulumi ngokuxola la. Umuntu engikhuluma ngaye la uMinenhle. Uxolise yena usuthandana naye iminyaka emingaka usuvele ukhetha ukumshiya. Kuyafana philani noma ngakuchazela vele ngeke uze understand. Manje uxolise uzomshiya. Njengoba kutshetse ngeke uze understand ngcono ngifake ngakuchazile. Hayi baba, hayi ngiyakuzwa bafo ngoba manje ngiyabona ukuthi yabo usumtholile umuntu omthandayo. Ngcono ngikuyephe singalokhu ngiphikisana nawe ngoba lo muntu uyamthanda vele. Kodwa mina nginawe-ke bafo. Akungcono uma ungizwa. Hayi bafo ngiyakuzwa okay. Sawubona. Ya mina nje. Uzoshisa. Ngabe ukhona uma? Cha akekho. Uthe uphuma nje ekuseni baye bemfonela kwathiwa uyadingeka emsebenzini. Awusho. Kahle kahle yini lo ifuna la ekhaya? Le yini le ngaka lo ifuna kuthina le ekwenza ukuthi ungaze ukhethe ukuthanda nomuntu omdala nosekhulile njengoma. Yini kahle kahle lo ifuna la ekhaya ngoba ikhona into oyifunayo wena. Ngeke uye kontanga bakho bese uzangima emdala kangaka. Ufuna wena. Ufuna mina uyasangana-ke la ekhaya uyagula-ke ngikutshela. Uyasangana nje. Angibhedeli mina. Mina nje. Mawucabanga wena. Ngiyamosha isikhathi sami kangaka ngizothanda nomagogo bakho ngoba ngixakwe yini. Bekhona udaba bami la ngaphandle. Ngabe ngiyasho mhlawumbe ukuthi ubaba-ke washiya mhlawumbe ney'mali washiya mhlawumbe nomuzi omkhulu omuhle ngabe ngithi ufuna lezo y'mali ufunani? Umuhle. Mina nje ngiyakuthanda. Futhi ngingakwenzela noma ngabe yini uyifunayo. Ngangenzela noma ngabe yini engiyifunayo. Ungizwe kahle. Kodwa-ke konke azokushiya ezandleni zakho. Kulele kuwena. Hayibo. Inhlanhla noma ibhadi-ke leli. Ngenza noma yini engiyifunayo. Yazi mama bengisacela ungibonisa la. Azi bengicabanga ukuyovela kaMinenhle. Manje angazi benze njani ngendaba yaxola. Sibonele mntanami, njengokuthi mina ngikubonise kuphi ngizokubonisa kukona. Umama ubukeke engekho right. Indaba umthandi noMinenhle. Cha, anginalo ilungelo lokukukhethela mntanami ukuthi uthande bani, ungathandi bani, ungaqhubeka naye uMinenhle. Ngiyakuzwa ma. Ungiphe izibusiso zakho. Angeke ngikwazi mntanami. Into nje ebengifisa ukuthi ungenzele yona. Utshele uXoliswa iqiniso. Ngizomtshela kanjani nje ma? Ngizomqala ngakuphi? Angazi uzobona nawe. Okubalulekile kodwa ukuthi atshelwe wena. Angeze sezwa ngabantu nje ngaphandle. Noma wena uma ukuthi kuyakuhlula ukuthi umtshele wena, ngizomtshela mina ngoba phela mina uzobe sengibuka njengomzali ongenalo iqiniso. Hayi ngezwa ngizomfonela. Ungathi uzomfonela, mfonele manje. Afike la ngikhulume naye ngibonani. Hayi ngiyakuzwa ma. Hello, unjani Xolisa? Hayi nami ngiyaphila. Ubhizi ngani? Hayi, kunendaba ebengifisa siyixoxe la. Ibalulekile kakhulu. And bengifisa ukuthi singathi ningangashonela namhlanje singayixoxela. Hayi, right, ngizozwa nawe. Uthini? Uthi uyeza? Ya, uthi uyezwa, uyezwa. Kodwa uzongazisa uma eseqedile ngoba khona asabhizi ngakho. Hayi asazi. Kodwa nje angiyithandi yonke lento yakho mina Sibonelo. Ninjani ma? Siyaphila, njani mntanami? Ngiyaphila ma. Sacela ukubuza ukuthi uSibonelo ngamthola yini, kwangifonela ukuthi ufuna ungibona. Ngicabanga ukuthi ukhona la endlini, awumbheke. Ngiyabonga. Qonqo. Hayi, ungangena. Njani Sibonelo? Angi-right. Ngizwe ngathi khathi ungifonele ngathi awuneme efonini, kwenze njani? Angi-right. Kodwa uzwakala unganeme. Konke kuhamba kahle. Xolisa. Cela sihlukane. Hey bo. Uzazi siyadlala ngithi? Empeleni kunomuntu engimtholile, engimthandayo futhi ongijabulisayo. Suqedile? Hhayi, angingakaqedi. Empeleni bengikubizele kona la ukuthi ngifuna ukutshela ukuthi ngicabanga ukuthi ngiyovela kubo kwakhe lo muntu engikhuluma ngaye. Ngikwenzeni Sibonelo? Yini lengaka engikwenze yona? Emva kwesikhathi eside kangaka sithandana kusukela sibancane ungasebenzi. Manje ngoba nakho ususebenza usubona ukuthi ngcono ngilahle. Yafana Xolisa, ngikuyiqonde yonke lento. Kulungile Sibonelo. Azini, ngisize ngento eyodwa. Khipha inamba yami efonini yakho nami ngizokwenza aphinde ungifonele. Angizokwenza njengoba usho. Ayinyanyisi. Uyabona ukuthi bengingadlali ngami ngathi ngiyakuthanda. Ngiyabona baby, ngiyabona. Kuyikona nje ukuthi hey, kumele siqaphele uma angasibambi. Ya, qinisile. Ngiyakuthanda baby. Ya hayi. Nami ngiyakuthanda muntu wami. Hello? Yebo, ngiyaphila, njani? Kuhle muphini? Oh, hayi, kulungile, hayi ngiyakuzwa, hayi, alright, ayikho inkinga. Hayi, okay, usuyongazisa-ke. Alright, ngiyabonga. Bani lo? Usibonela, usucabanga ukuthumela umalume bakhe kuleli sonto. Kahle kahle akashongo i-date specific yabo, kodwa uthe ucabanga ukuthumela umalume bakhe bezokwenza izinto zamalobolo. Into enhle leyo yazi. Maze simasalaki indaba yakho nje yamalobolo. Sasibe sizama icebo ukuthi sothandana kanjani. Uma wasithanda umakho uma engekho yabo. Ya kona ku-right ngoba manje athi ngibo cause ithuba esitholayo lokuthi umama esemsebenzini kuphelile lena ndlela esikwazi ukubonana ngayo mekhona akukwazi, so bazonaka yona le ndaba yami yamalobolo yabo, bacabange nje ukuthi eyi. Ya, kuzomele Ya, kona. siqaphele. Kuzomele siqaphele shimo. Inanhle mntanami, indaba nemanga nje. UMkhize phela usuzombatha. Hawu, qonda ukuthini mawushela? Usibonelo ma kade ngifonelile uthe becabanga ukuthi athumele omalume bakhe la ekhaya for izinto zamalobolo. Hayibo. Leli sonto akashongo, kodwa usuku lu-specific, i-date specific akayishongo. Uthe mase exhumanele nomalume bakhe uyobe sengazisa kusuku. No, mntanami ngiyakubongela. Hayi basi uzolilizela ma, uzolilizela. Hayi. Hayi, awusukuma ungenzela itiyela, sixoxe kahle lento. Hawu, awusukume. Ngoba angikholwa, yezwa, angikholwa ma, ayi ungidlulise. Angikholwa ukuthi imina lo. Mama lo. Hayi. Uzothola iy'nkomo. Hayi. Awusheshe lapho mntanami. Khomiwe. Okay. Hawu, hey, kwakuhle kwethu. Qonqo. Ngena Xolisa. Njani ma? Siyaphila, njani? Angikho right Thobo ma. Kwenzakaleni? Ma, ngisacela ungikhulumela noSibonelo bandla shintsha umqondo ngayo yonke lento afuna ukuyenza, ngiyakucela ma. Ngiyakucela ngiyimisele ngokuhlukana noSibonelo. Ngiyakucela ma ngingenza noma yini. Ngingaguqa ngisho nokuguqa ngiyakucela. Mamezala wami omuhle ngiyakucela. Ngiyayithanda ingane yakho ma ngiyakucela. Ngiyakucela. Ngiyakucela ma ngiyakucela. Mntanami, uyazi ngiyakuthanda. Kodwa ayikho into engayenza mina ukuthi ngishintshe uSibonele ashintshe umqondo kule nto abeseyicabangile. Kodwa ma ngiyacela. Ngiyaxolisa. Kulungile. Uhambe kahle. Eyi, noSibonele madoda. Hey friend. Hey. Yibo owahlala nje. Yazi ukuthi ziyawe sunset and amantombazana angena mahhala before 10. Cabanga. Lenazi. Ziyawe Sun City amantombazana angena mahhala ungakashaya uthini. Ngicelebrate mina Lenazi. Ngicelebrate ukushiwa sibonelo. Cha mngani. Ukuthi phela bengifuna sithi ukuphuma nje sithi ukubheka indawo. Sithi ukuqaqa nje nawe ukubone phela. Khohlwe nje kancane indaba sibonelo noma inenhle yabo. Oh, okay. Imake Lenazi. Shuthi wena ubuyazi indaba sibonelo noma inenhle. And wena wakhetha ukuthula wangangitshela. Ongitshele umngane onjani Lenazi? Mngani bengazi ukuthi bengingathanda ukuthi uphatheke kabi yabo. Ngase ngibona ukuthi ngcono vele ngithule. Eish, Ngiyaxolisa mngani. Wena nathi ngicela uphume. Hawu xolisa ngiyaxolisa. Nathi ngithe ngicela ungiphumele. Okay, ngizophuma. Kodwa ngifuna uhlezi wazi ukuthi ngiyakuthanda. And uma ungidinga ngifonele. Music. Music. Minenhle. Minenhle. Hawu ngazibi ukuthi ngizokuthola la mngani. Uhlaleleni la wedwa emva kwendlu? U-right? Ah, ngi-right mfethu, anginalutho khululeka. Kodwa buke ngathi u-right. Ngiyabuya ngisolanda ikesi la. Hawu mngani khuluma nami. Kwenze njani? Cishe ngiyawa. Xolisa. Hey, mfethu lento i-complicated mfethu yabo. Then I'm uncomplicated phela. Hey, mfethu ngeke ayikhululeka. Ungayikhathazi mfethu mina ngizoba right yabo. Kodwa ubukekile kanjalo. Khululeka lento ngizoyilungisa. In fact uthi ngisukume khona manje yabo. Ngiyilungise lento. Angisazi. Ngihambe nami. Oh, no, ngaze ngakhathala, ngaze ngakhathala. Yibo. Yibo Komba, yibo vele ngifonela ubhuti. Yibo, mina ngimfonela ubhuti ngimtshela indaba. Wema, ngeke phela. Eh. Nayo le foni ayisayilo asayithasheki nje. Eh, izinto zabelungu. Eh. Sawubona bhuti. Ngixolise ngempela ukukufonela late yazi. Phela umntanami uyashada umntanami. Uyolotsholo umntanami ngikutshela. Hey ngikutshela. We, ya bengathanda ke bhuti wami ukuthi ube khona ke njengoba wazi ukuthi ubaba kaMinenhle akasekho emhlabeni so uwena engicela ukuthi ungimele. Yebo bhuti wami. Ngibonge. Amen. Oh kwangcono. Hawu, usungubona. Yini manje? Awuboni ukuthi yini le? Awuboni? Awuboni ukuthi yini le? Ngikhulelwe muzi Sithole, ngikhulelwe. Manje sokwenze njani? Hayi mina ngeke ngize ngikwazi ngiyayikhipha le ngane. Ngeke ngize ngikwazi nje. Awukwazi ukwenza lokho. Ngitshele wena ukuthi senze njani. Ngitshele wena sisenze njani konke ngize ngikwazi mina. Eish. Yima ngisacabanga. Ucabanga usheshe, ngicabanga usheshe, cabanga usheshe ngoba nje angifuni uma uzazitholela ngingaze konakala, ngicabanga usheshe nje. Okay. Wani yabo vese isakha sikaveli. Into esingayenza singakwazi ukuthi silinde abakhongi bezolobola. Then uzoma sebelobolile sitshontshe leyo mali leyo seqe sihambe siyoqala kude le kunoma wakhe yabo. Seqa. Sishiye uma. Asikho isikhathi sokucabanga ngonyoko manje. Asisekho isikhathi sokucabanga ngonyoko la. Uma unyoko angasibamba la kuzonzalana. Hayi ngeke kodwa into ofuna ungenzisa wona mina ngiyayisaba mina. Ha. Baby, buka. Yabona uma singeqa la mina nawe sophila impilo emnandi nengane yethu. Ngiyakuthembisa ukuphatha kahle. Ngiyangисaba ngicabanga into eshoyo. Ngeqe ngishiye uma. Hayi nje ukwenza lokho una choice. Uthi ngihambe ungaze ngifice la. Eyi. Right. Knock knock. Hey friend. Oh. Alright, Chomi. Right, mntana kunjani? Ngiyaphila, sihleli phansi. Sewuthintile. Yeah. Yeka ngikuthanda nje mngani Yebo, wami. oh, usalinde ngisho umzuzu. Owami umzuzu. Chomi, ngicela siqale lana. Ngicela uqala ngixolise indlela engaxosha ngayo ngesikhathi ufuna seSun City. Empeleni ngangingekho right. Ya mngani. Khululeka, angisekho lapho. And sengangidlulise because ngiya-understand indlela ozizwa ngayo futhi nale nto okuyona eish, angifiseli ngisho nanoyedwa umuntu. So, Ya, ukuthi futhi abanye abantu abaqondi. Ngiyamthanda uSibonelo kakhulu. kodwa phela mngani into uma uyithanda uyilwela. Lela thi ngizolwa kanjani mina ngoba ngiyigwala uyazi. Cha phela ngisho mngani ukuthi ulwe ushaye uSibonelo, ushaye uMinenhle, cha ulwe. Ngilwe. Ayi, lenathi. Ayi, Usucabanga kakhulu. ngilwe. Oh, wow, ngiyabonga mngani wami yezwa. Ngiyayibona indlela engizolwa ngayo. Ngicabanga ngokukhula. Phuza mngani, ube right. Seyilungisa lento mina Chomi, ngizolwa. Awunjani Xolile? Ngiyaphila, philani unjani? Hayi ngiyaphila mfethu, ngisakwazi. Ngikhona. Buka nje mfethu usamuhle kanjani, naze awushintsha. Hayi futhi ngishayisa amahloni lento oyishoyo hawu. Imali. Yazi ngifuna usizo lwakho kanjani? Usizo lami kanjani lami? Ngifuna ungiboleke isibhamu. Isibhamu? Ya. Hayi mina ngeke ngikwazi ukunika isibhamu. Ngeke ukwazi. Ngeke ngikwazi. Yazi angazi noma uSibonela ngajabula noma ningaxabana yini uma ungeza ukuthi wena wamshaya emva kwendlebe ngesikhathi ephume nomsebenzi. Uyakhumbula? Yima Xolisa, yima. Ngajabula lento leyo ime yaphela phakathi kwethu ingaze ifike koSibonelo. Mhlampe lapho isibhamu ngakwazi ukunika imi izophela phakathi kwethu. Kulungile ke ingaphela phakathi kwethu uma ngingathola isibhamu. Uma uthola isibhamu uzoyikhipha izinto oyishoyo esefonini. Ngizoyikhipha kodwa isibhamu mase sesingakumina. Hayi okay. Awesixoxe ocingweni mhlampe ngizokunika isibhamu. Sale kahle Philani. Hayi uhambe kahle. Yazi umntwana ngiyamthanda. Yena but ngathi akakuboni lokho. Eyi kodwa kusina. Njani mngani? Ngiyaphila, oh unjani? Ngiyaphila nami ngisendlini ngicheck ngagcina ngekho right. Phela ngithi ngiyobheka i-airtime ngala esitolo. Lela ngishisa nje ngi-right mngani. Nce siphila ngayo lalanga iyabo nje zaziningi izinto ezayihlangahlangene ekhanda lami. Usu right ke manje? Ngi-right, oh angikhathazwe yona into ukuthi phela oSibonelo bayeza kuleli sonto bazolobola manje nje eyi ngangikhathazekile ngine-stress. He, ayi wangangiphoxa ke. Iyona lento ekukhathazile. Eyi we oh ngabe ngikhathazekile uyazi nawe amalobola eyi ngizwe ngathi ngizohamba kanjani. Kodwa nje manje sengi-right. Hhayi ngiyakuzwa oh angihleli ngisho ngathi angihleli ngijahile ngifuna ukuthenga i-airtime lapha. Kodwa ngiyaxolisa mngani wami ongungakwazi ngiyacela nje ukuthi nawe ube khona shema. Hawu ngingaba yini ngaphandle kwakho. Ngingasala kanjani kodwa ngingasala kanjani? Hhayi khuleka ungibona. Alright, oh so khuluma efonini-ke yes. Okay. Alright. Ungikhonzele ku-anti lapho. Khuleka. Eyi ngisasho nokumbona ukuthi ngizombona. eyi. Okay. Alright, eyi ngicubekeni kuleli langa. eyi. Hlala odabeni mshana sesifikile. Hey malume, njengoba nginicelile nje ukuthi ngicela ningivakashele. Ningaze nithuka nginibizele into embi. Hayi, bese ngihlanganisile la nami njengendoda. Aphela amandla ami la ephele khona. La sengifisa bangisize khona omalume, sengifisa ukuthi bangile lapha kaSibiya behambe beyongithathela leya ndoni yakhona. KaSibiya. KaSibiya. Mshana unesiqiniseko salento oyishoyo ngoba lento oyikhulumayo manje ibaluleke kakhulu. Njengoba bese ngishilo malume, nami bese ngizamile njengendoda. Ngicabanga ukuthi la ngifinyelele khona ikhona impela la ebekufaka ngifike khona. Hhayi siyakuzwa mshana, asinankinga nalokho. Into obusuyihlanganisile yanele ukuthi singaya khona kaSibiya noma khona okunye osakudinga. Engicabanga ukuthi la engifike sengifinyelele khona manje ila ekufanele khona impela ukuthi ngifike khona. Hhayi okay bafa sokusiza thina. Sengingaba kubona komalume ukuthi bangivukela nini bangiye khona lapho. Akhuleka mshana noma inini thina sobe siye khona ukuthi kusize wena. Wena ungasitshela usuku thina soya njengomalume bakho mshana. Hayi makhulu lawo magama. Cabanga ukuthi kwakusasa uma ukuthi aninazo iy'ndlela noma anizobe ningayi emadolobheni kusasa. Kwakusasa ningakwazi ukuthi ningivukele niye khona. Njengoba sithe noma inini mshana. Hayi shuthi-ke asiphethe kanjalo kumalume ukuthi shuthi kusasa nizovuka ningingele khona. Siyabona bona mshana eh. Hayi akufani malume akufani akufani. Kodwa ngicela ningisize ngento eyodwa bomalume. Eyi kulezi zinto zesintu fanele enze lapha niqaphele cause kunezinto ey'ningi ey'fike zenziwe. Mhlampe njengokuthi nje ngingase kwenzeke kuqhamuka abantu befihliwe emakhanda bese kuthiwa aweni imkhombe lo makoti enize ngayo la. Ngiyacela ningashayi eceleni. Hayi khululekayo ngalapho. Ngiyazi Khona njengoba mina ngizazi nje. mina intombazane Khona mina kaSibiya. mngani, khululeka. Ah mshana mina kade ngangibahambela. Khululeka mshana Hayi khululeka. kulungile bomalume anganibambezeli. Mhlampe khona bengakalungisi mhlampe izinto zakhe zokugqoka zikulungele lolu hambe senginitshela lethi sengisho indaba yakusasa. Khululeka mshana, khululeka Sizolungisa mshana. ama-outfits ethu. Ey mshanami. Into engizobe ngiyiqondile Ngizobe mngani. ngiyidedelile mshanami. Oh. Ekhanda. Uyi. Uzobona mshana. Hayi kungcono Uzobona. kungcono malume. Hayi bomalume anganibambezeli. Hawu usukhulile mshana, usukhule kakhulu. Lento oyenzile inhle kakhulu. Hayi ukukhula malume. Kodwa ke nami akuyona into engivanga ngayicabanga ukubonela kunina njengomalume abadala. Ngase ngitshela ukuthi hayi nami ake ngenze njengomalume nokuthi ke ngizima ukuthi ngimthole noma ephuma eish kuba nzima. Hayi kubalulekile ukuthi uvuse umuzi mshana. Asikushiye nathi manje. Cathi sesiqedile besikuzela. Hayi kunjalo malume. Hayi senohamba kahle masenami. Hayi okay. Mshana usekhulile mshana. Siyabona bona. Hayi mshana usale kahle mshana. Ibe nendlela enhle malume. Hey. Awulolo thando, awulolo thando. Sikhulekile ekhaya. Ithina Ngcobo. Ekhaya kwaSibiya. Sazocela isihlobo esihle kwaSotobe. Kosibiya ngenkomo abafokazane bebiya ngamahlahla. Intombi nyenyele ziyesokeni. Sikhulekile ekhaya. Ithina Ngcobo. Sikhulekile ekhaya. Omgojeni. Intombi zinyenyele ziyesokeni. Sikhulekile ekhaya. Ithina Ncoba. Lesikwada bazosivulela. Isikhathi siyahamba kade sifikile la. Ekhaya kaSibiya. Sazocela isihlobo esihle. KwaSibiya. Azanga kabi size ngesihle. Isikhathi siyahamba. Uyamkhulu. Ya, isibhamu sami sikhona lapho. Usizo Philani. Ngeke ngidlale omunye nje usilondele omunye. Asisolokhu siphathwa yibona la. Ngiyokwenza into ehambayo. Right? Sinjule lathi angifuni ngisho ukumtshela nje. Seyozwa ngendaba. Ngoba ngiyazi uzongivimba umngane wami ngiyamazi. Hawu madoda. Bathini manje? Sibiya. Ngabe ikhuluma ngamasayini yini indoda? Sihlangene nazo manje. Sokwenze njani lokhu nje? Abantu bakhuluma ngemali manje. Khulekile kaSibiya. Ah, lezi ngane ke ngapha. Socela isihlobo esihle. Ngangena ngapha. Sibiya. Sibiya. Sanibona ekhaya. Yebo, ngiyanibingelela nawe. Hayi siyaphila. Kuyaphileka kusonto. Ah, ngiyaphila impela nje ngimqemane ngusheleni. Ya ngiyanamukela ke kwaSibiya. Sotomo. Yebo, siyazi insizwe zaphi. Ngicathi niyazi isiZulu sithini. Ngithembe ukuthi beningazile ukuzohlala bese kuhlala odabeni esizingalo. Nize ngani? Hayi njengoba besiye sasho sathi umfana lapha ekhaya kwabona imbali yakho isiqhakazile. Ya. Wase yasithumela ukuthi cela sizomkhelela yona le mbali. Nimkhelele. Ile wase sithumela ukuthi cela sizomkhelela yona. Sekuwulo lelo daba. Hayi lo selifikile. Soto. Ngingaqala ngakuphi ke entweni kanje na? Ngingaqala ngokuthi nje sithi ukuyibhunga lento le ukuthi phela sathi masikhuluma sangabonisana ukuthi nimisele ngani ngolo muntu wala ekhaya. Soto. Soto. Lokhu kuza ngala. Ya, ngicathi ke weyinsizwa nani njengoba nizelani nasi isikhathi njengoba nami ngingedwa isikhathi engenaso ke noma ubona abafowethu abekho ekufuze ngabe bala eceleni kwami laba bebezobambisana ngokomshana wethu. Nami ke ngicela ukuthi kube into esheshayo ezoba nokushesha kancane sikwazi ukuthi sithi shwi nathi ngasendaweni zokusebenzela zethu. Soto. Siyakuzwa Soto. Yeah. Ngizosho kanje na ukuthi ngifunani ngoba nginesikhathi anginaso nami ngaba ngikho la. Yeah. Nani niyazi ukuthi imbali imisesihlahleni awuyisuphuli ngezandla ey'ngcolile ukuze ibe yinhle. Isuphula ngezandla eziklini. Niyakwazi lokho. Yeah. Bengizocela ukuthi senze kanje na. Ukuze lento isheshe nami ngithanda into esheshayo. Khona ngizohamba. Cela ukuthi sihlale odabeni nginitshene ukuthi ngidingani ukuze nizosumbula le mbali la ekhaya. Nani niyabona-ke laphana umntakasisi ukuthi muhle nje and uyiphethe kahle. Ngizomshaya nje inkomo ehamba ngeenyawo ezilishumi for yena, bese kuba nalezi ezihlukahlukanayo ezayo nje engiyifunayo zilishumi. Niyazi-ke nani ukuthi lezi ezihlukahlukanayo ezani anginisowakho ubuhlobo. Sotobe. Ngokukhulu ukuyithoba Sotobe. Kube nokuphazamiseka okukhona la, asikwazanga ukuthola iy'nkomo ey'hamba ngey'nyawo, kodwa sicathi lokho esikuphethe kuzokujabulisa ngoba uthi iy'nkomo ezilishumi nje kuyibala zonke lezo y'nkomo. Ngiyakuzwa, ngiyakuzwa. Ngithembe ukuthi njengoba nikhala niyazi ukuthi mina ebengikucelile eyihamba ngeenyawo. Thina la sivele sabona nabafowethu ukuthi ngoba sesingasawazanga ukuthola iy'nkomo lezi ey'hamba ngeenyawo, ngcono iy'nkomo zakhe eziyishumi asiyiphinde futhi simnike eziyishumi nambili ngoba sisakwazanga ukuthola le ehamba ngeenyawo. Oh yebo, ngiyaluzwa uxoliso lenu. Mina-ke okuzocelwa yimi njengomalume ibhodlela Hennessy. Ngoba lokhu kuza kahle futhi. Ya, ngiyabona ukuthi niyimisele ngempela ngendodakazi yala ekhaya. Ngomalume sengingasho ukuthi ngifuna ukubona ukuthi niyayazi nina le nto. Mshana, cela ungicelele lapho osesibala ekhaya. Bengicela-ke ukuthi lana ubone ukuthi nizoyithola ni le ntombi eniyifunayo. Izimbali esinazo lezi. Awubala lelo Sotobe, ubala. Sontombi. Yeah. Hayi hayi. Yabankulu kangaka. Hayi umshana bengeke. Lapha ngeke. Ngiyayazi imbali yamshana. Umshana bengeke aye lapha. Yeah. Ngiyayazi. Cela unginikeze ithuba. Ngiyayazi imbali yamshana enhle. Awusuke uyikhombe. Bengicela ukuthi ungithintele yona, ungikhiphele yona ngibo. Ubala lo. Kubona amapholoba. Ngithemba amapholoba. Sotobe. Sontobe, sixolisa ukuba ngumsindo Sontobe. Hayi. Sotobe. Bawuthi ke ngoba ngithi iyona le imbali ebenizoyikha la ekhaya. Nami ngiyavuma lokho. Kusho ukuthi umsebenzi mawuqhubeke siqede. Singane seningaphindela ekamereni. Sotobe. Hayi ngoba ke ngiwumuntu osebenza ngesikhathi ke ngicela ukuthi ke siqede lento le inkomo nithena nizoyiphinda kabili. Sotobe. Hayi ngiyanivuma bomapholoba kodwa bengicela ukunivuma sengibonile. Ubala Sotoba. Ubala lona Sotoba. Khona-ke lokhu Sotobe. Hey. Oya, oya. Hayi. Engingakusho ukuthi angisenawo namagama engingawasho mina. Ehhe. Ey. Xolise la. Sotoba. Kubonga thina Sotoba. Lokho kusho ukuthi ke sinobuhlobo manje. Okusho ukuthi sengingaliliswa ke manje. Ya. Ngicela ukuthi ke ngivume ukuthi thina osotobe nani bongcobo sesibambisene manje ngokwehlobo sizihlobo, kusho ukuthi umsebenzi nje lobe izingane bezihlanisa ngawo usungaqhubeka. Ngiyabonga. Kanti usibonele umsonda kanje. Sengiyohamba kahle. Mina yamngani yazi le ntombazane lapha esangweni. Ntombazane sesangweni. Leya aziyadabukisa sibizeni. Hayi ongeke angiyazi ngiqashe nokuyibona la. Kodwa iyadabukisa ongase singayibiza ngathi zelana. Hayi ngeke oh kube ubeze la ubezongena nje ngesango abungaze kanye nathi. Hawu ngeke. Hawu. Singathi ngeke ngikwazi ukwenza lutho la kuyaphithisela. Kulungile. Hayi le ndoda. Hayi, hamba kanjani? Hamba. Ku-right. Hayi, kodwa sibonele indoda. Into ofika wayenza lapha kasibizo. Tshengisile ukuba indoda. Hayi, mina ngiyakuvuma. Hey, ukuzama nje first namayo ukuthi kanjani bengithi saya kwengizame nami njengendoda. Kwabuye ngathi awukho right. Ah, ngiright. Yebo ndoda, yazi uzona ngibona uXoliso lapha emile gethini. Aqeda wasuka wahamba. Uthi angimazi ukuthi ubezokwenzani. Xoliswa. Xoliso. Eh mapho uyapha kaSibiya. Yabo nje siphume egethini. Bebe ngambona. Kodwa ukuthi angazi noma bekajabule noma kodwa ngimbonile. Uxoliswa. Ema uqonde ungitshela ukuthi uXoliswa ubumbona kaSibiya kaMinenhle. Ngqo bafo. Yabona into engikhuluma ngaqamba mangimbonile. Sesabukana waqondana amehlo. Mawucabanga ube ngabe bengiphazamisa noma bezojabula kanye nabantu baMinenhle. Nginaloko ulwazi la kodwa azini. Wena uthi ungasuhambe uyombheka. Ngazi noma mhlawumbe ungafika uthole ukuthi ubeyojabula noma mhlawumbe befuna ukuyibonela wena. Yazini usasho njalo nje. Angivange ngiye khona ngikuyena manje ngabe ngisapholisa amaseko. Awu right, athi ngivele ngihambisane nawe uma ke nami indlela yami iyangazi. Unjani yazi? Alright. Ngi-right Sibonelo, I guess. Yazi nami empeleni ngibuza umbuzo wrong. Engifisa ukusho kuwena, ongixolele Xolisa, ungangizoni. Sibonelo, akikuzodi. Yazi yini engizondayo? Sodalela igama elithi uthando. Ngoba ilona elingixabanisa nawe. Azi Sibonelo, into engiyifice izolo kubuka Minenhle jabule. Jabule ibibhalwe emehlweni kuyena, kukikizwa konke kukuhle. Ke wacabanga ngami ngaleso sikhathi ukuthi mina la ngikhona ngizizwa kanjani? Ngiyaxolisa Xolisa. Sibonelo, bengikuthanda. Namanje ngisakuthanda. Ngizohlezi ngikuthanda. Ngisho ungaze ushade noMinenhle akuzalela abantwana, umakhela umuzi, kodwa ngihlezi ngikuthanda. Nami ngisho ngamthola omunye umuntu ekuhambeni kwesikhathi, kodwa ngeke kuze kushintshe lutho ngawe. Ngiyahluleka ukwamukela ukuthi awusesiyena owami. Yonke le nto bengiyitshela ukuthi iphupho, kodwa ngiyabona ukuthi angiphuphi. Yonke le nto iqiniso. Sibonelo, ngiyasaba, saba ukuhlukana nawe. Ngiyakuthanda. Hayi, ungakusho nje mina ngicela ungixolele Xolisa. Ayonke-ke. Ngakuxolela Sibonelo, kodwa ngeke kusashintsha lutho. Isinqumo sisathiwe. Kodwa mina buhlungu ngohlezi ngihleli nawe. Azi Sibonelo, selinhlanhla nomuntu wakho. Kodwa ngicela ungakhohlwa into eyodwa. Ohlezi ngikuthanda. Sale kahle. Minenhle mntanami. Ma. Hazi benginesifiso sokuthi ngifake imali ebhenki ngoba phela umalume uke wathatha omncane lana. Eyi. Manje uzoyifaka yonke le mali ebhenki? Mntanami uzoyifaka yonke. Ayi, okay. Ma. Ngathi ubaba uyakubiza ngale. Eyi, ufunani-ke manje kulona? Eyi. Awumbheke ungazi ubelethi. Ushuqula kanjani pho? Mntanami sengigugile. Eyi, wahamba ubheke ubaba. Yini ngibizelani? Ya sengizoze ngibe late emsebenzini. Ayi, angikaze ngibize mina. Hawu. Angikaze ngiyenze le nto. Eyi, hayi okay, ngizobe ngibona. Mhlawumbe usuyagula manje. Hayi, awungeke ngisaye emsebenzini mina. Hey mntanami. Bye bye, yes. Bye mami. Ngikwazi ukuthatha imali? Ngikwazi ukuthi ngisama ukuyithatha imali. Ngingubani mina? Ngumine ayiwani. Ah, Sihambeni manje. Ziyasha. Kumele ngishiye le ncwadi-ke la yabo. Ya. Ngiyabonga. Sasisindanga. Huh. Khaya lami. Asambeni. Engizolikhumbula kodwa ikhaya lami. Lakho. Hey. Kwenzakalani niyapho? Besiya ka-anti. Niyapho? Kwenzakalani ngempela? Beyadiseka malume. Besifika nathi manje. Angingizwa pho. Hayi. Besithi siya. Besithi sibuya kodwa manje. Ngabe imoto zofika nini Jehova? Awuvanile manje basesenayo. Hello. Hello. Hey, network salani bafethu. Hey. Yibo. Yibo mana. Waphathana nifakile. Yibo, yibo, yibo. Jehova nangu umaloshana. Uma. Ngiyangcono ngiphuthume endlini. Ngiphuthume. Kwenzakalani ngempela ngisaxakekile. Besi Kwenzakalani niyaphi? Eish. Eh, besiya besistopini. Nangengiza pho kwenzakalani? Eh, Minenhle kwenzakalani noma ngisaxakekile ngiyaphi ngempela? Shuthi besiya eish. Nangengiza pho. Angikwazi ukungichazela. Minenhle. Minenhle imali angiyithole esikhwa. Yebo. Kwenzakalani la? Usiza waqhamuka mkhokazi nami ngisadidekile kwenzakalani ngempela? Minenhle kwenzakalani la? Musi, ikhwamezani lesi? Minenhle ikhwamezani lesi? Ma. Minenhle kwenzakalani? Foni ngiyakufonela ifoni ayibamba. Ngoba ufuna ukuthatha indlela nobaba omncane wakho. Senyazwana yini? Ngagcina ukuthi phela niyagwegwana. Khuluma kwenzakalani la? Ikhwamezani lesi? Amancane mkhokazi nayo incwadi eqondene nawe. Incwadi futhi, eyani futhi incwadi? Hey, awuyifunde ngizwe. Ngixolele mama. Mamkhize muhle ngicela ungixolele. Bengeke ngikwazi ukukubheka ngikutshela iqiniso. Ngiyahamba manje nomuzi. Ngeke ngikwazi ukukutshela indawo esiya kuyona. Ma ngiyaxolisa ngikuphoxile ngisaba ngisho nokuvuma ukuthi ngingumntwana wakho. Sonke lesikhathi bengenza sengathi angimfuni umuzi la ekhaya kanti bengithandana naye sonke lesikhathi. Uma ungekho usesontweni besisala sobabili sithola isikhathi sokuba ndawonye. Kwaze kwaba ukuthi ngiyakhulelwa. Ngiyacela ungixolele ma, ungixolisele ke nakuSibonelo. Ngibengithanda ngokweqiniso kodwa mina ngamnika uthando lwamanga. Ungakhathazeki ngemali, yimina oyithathile. Sohamba ngayo siyoqala impilo ngoba ngikuphoxile angithandi abantu bayibone lento. Usale kahle ma ube right, ngisaba nokuthi ngiyakuthanda ngoba akuyona indlela ongikhulise ngayo le. Hayi mkhwekazi. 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 Ma! Mkhwekazi. Mana! Cela usuke. Mkhwekazi. Ma! Ngiyaxolisa ma. Mkhwekazi. Ma ngiyaxolisa. Mkhwekazi. Mkhwekazi. Mkhwekazi ungayenzi leyo nto. Mkhwekazi ngicela uphuze amanzi. Ma! Mkhwekazi. Ma ungangisiyi. Mkhwekazi. Mkhwekazi. Mana! Mkhwekazi ngicela uphuze amanzi. Mkhwekazi. Awu ma akasaphefumuli. Awu ma akasaphefumuli. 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 Sibonele akasaphefumuli ma. Mkhwekazi. Mkhwekazi ngisacela ungangishiyi mkhwekazi. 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 Funa nambenzi. Mkhwekazi. Funa nambenzi. Sizosiwa manje. Ngiyaphila mngani wena unjani? Ngiyaphila nami okade ngakugcina. Ngithi angidlule ngikucheck ngoba abuka abahle ngalapha. Mina ngiqoqa. 3, 2, 1. Woza. Character rights. Character rights. 3, 2, 1 and action. Siyavumelana ngokwenzakalayo kodwa bengicela ke bantana niphindele emuva siqhubeke nomsebenzi. Cut. Oui, ma. Hey, lights ngapha. Eh? Wena wayengagqokile. Ugqokile. Ukuba umama. In 3, 2, 1 and action. Wena. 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 Mina futhi? Yeah. Bebekhuluma ngale 3, 2, 1 Ngiphinda and lokhuya? Bengithini? Angisazi. Hawu, ungathi ngizomfonela, ngifonele manje. Yeah. Hayi ilanga lasishaya ngapho. Manje mangabe ngihlala lana-ke. Character rights. 3, 2, 1 and action. No, okay. Look, oh, Jesus. Cut. Character rights, Hlehla. Ya ungaveli. Wait.